Inguzeli izindaba ohlelo uqoqela zona zasesikoleni sakho. Phela mina ngangeve ngihlakaniphile esikoleni. Uyabona nje ukuba kuthiwa umuntu wabanawo nje amathuba. Hawu mhlambe ngabe kukhulunywa ukuthi ngunesi futhi mina ukuba ngithiwa ngaba unesi ngaba sekho isifo engingakwazi ukusilapha. Futhi wawuba unesi omuhle ke wena. Ngiyakubona nje usuqhwayiza ngeuniform emhlophe nama-crocs. Noma athletes. Ngangeve ngihlakaniphile nje mina eklasini. Kangihlale nje ngingayi number 15 ngo number 16 number 15 number 16 akusibaningi eklasini silabo 18 20 ngihlale nje ngiphumela la awuhlakaniphile awuda usho wena yonke phela into la endlini nje uyenza ngokuhlakana wena awuhlakaniphile ngiyabonga ukuthi ngiyayimisela ngomsebenzi wami ngiwenza ngokuthanda kusho wena ngiyawuthanda impela umsebenzi wami yonke into yabona nje mina ikakhulukazi ngigcolisile nje ngawe la endlini singalahlekelwa wena la endlini ingaba yini angeke ngize ngiye ndawo nami ngiyawuthanda umsebenzi wami awusilahle angeke ngize nginilahle bhuti ngiyawuthanda umsebenzi wami la ekhaya bhuti ningiphethe kahle awusibona sisi uzenjani wenzani empedeni awu sisi ngenzani empedeni wakangithi mina engiuqinayo lo mbhede mina engundlulayo engundlalayo ngithe mengibona ngaphandle ukuthi kwaze kwamakhaza ngathi angifuni usisisabuye angene embhedeni obandayo angazange nomkhuhlane ngase ngithi angizokufudumezela na umbhede bengenzela wena sisi wow kanti no ngiyeswa kulungile ufuna ukuzolala sisi ngenze sho nje ukuthi uba wona umbhede wakho angifuni phela usisangena amakhaza ngazangene na izifo izifo zamathambo amakhaza impela usisi ngingamtholela noma into yokuphuza bless ma bless hayi kulungile sisi ngizotholela into yokuphuza ubhuti yena ngingamtholela into yokuphuza inkomshana yekhofu uyayazi ke le yami ngiyayazi futhi hawu ulungile ilungile lengane angaze phela masathiwa silahlekelwa ile ngane la ekhaya ngoba yini alenda uyabona lento ayenzayo yabo manje bese ngitshela ukuthi ufudumezela umbhede into maye esenzela yona sisebancane futhi uthi uyafika ngale athole ukuthi ulele embhedeni maye athi bayibe ngimfudumezela umbhede ushisana uzongena ungawuzo uyashisa bheke qinisile impela angaze singaba yini ngaphandle kwalengane hayi mina ngithanda nje ukuthi asibahlelele sibusisiwe ekophe umuntu onjengalo Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.